visit the Muslims. This is a matter of agency. If your number plate is KLW562, please go and attend to the car. And also if it's LF04GB, please go and attend to your car as soon as possible. Are you guys okay? Are you guys okay? Yes, sure, a Sunday na wafika isikhathi sami bantu bayafika bayatobetha laphaya bafaka amakhadi bathatha into zabo bahamba ufika isikhathi sami sokuthi nami ngitobethe incwadi yami izokhona ukukhipha okwami into mama zangatobetha kodwa okwami akuzange aphuma kodwa kwaphuma islip esibhalwe insufficient funds ngasibuza-ke ukuthi abanye bayangena baphuma nezinto zabo kutheni mina mangifika angaphumi nento zami ngathola ukuthi mina ngizaka ngadeposit imali ngaphakathi ebhenki ebantwana baseka uma sithandaza siyadeposita ngoba liyofika isuku lapho sesiwithdrawe khona bayingozi abantu abafuna ukuwithdrawa kanti abadepositanga umuthandaza uyadeposita emabonda kwethu ngake ngaphukelwa i-TV mfanele uma ngiphukelwa i-TV ngaya nge-school drive ku-TV kuthe sekuye nge-school drive kwafika omunye umfose ngikhathele ukuyilungisa wathi lo mfana kwenzakalani wathi mina kuphuke i-TV guess what now wathi inkinga kuyona i-TV kodwa inkinga eliphezulu ngithi ngithatha istep isingaya phezulu i-TV ephansi yalunga the moment uthandaza mntana seka uya phezulu ulunga into zaphansi ulunga into zenyama kuphuka uthandaze. We live in a generation abantu abashadile bazokutshela ukuthi you communicate nomuntu othandana naye mana mina bazalwane bayakumangaza mvangeli abafuna ukuthandaza kanti uma usindisiwe kubalulekile ukuthi uthandaze awuthandazi ngoba izinto ziyabheda noma zirani siyathandaza ngoba inkinga yethu mvangeli sithina senza uNkulunkulu abayimnesifase imnesifase uyayithola imali kodwa una relationship naye kodwa lo Nkulunkulu wethu akayona imnesifase sithandaze emini sithandaze ebusuku sithandaze kumnandi sithandaze noma kubheda ngoba nansi into babona angeke udibane nomlilo unganuki intuthu the moment uhlangana nomlilo unuka intuthu angeke uthandaze uNkulunkulu ugcina ungafani naye ngoba the moment uthandaza ukunikeza amandla akhe athatha ubuthakathaka bakho the moment uthandaza ukunika ubungcwele bakhe athathe isono sakho awutshela nakho thandaza. Now into nayibona ngamami yini baba ngake ngene ekamereni ngafaka iperfume kodwa lento ngiyifake kunganabantu uma ngivela phambi kwabantu abantu bathi nginuka kahle kanti lento ngiyifake emfihlakalweni izomfakazela phambi kwabantu ukuthandaza emfihlakalweni usovela phambi kwabantu bayovele babone bathi lo uyathandaza ngoba makunda mfethu asilungisela no umthandazo unamandla kodwa manje asesilungise lento ukuthi umthandazo wakho ubhekisaphi ngoba onamandla ilothandaza kuye igama lakhe nguJehova indoda yethu oyakhona nosazo wakhona kusebenza phakade naphakade ungu-alpha ungu-omega abamaziyo bathi
ushaya i-callback usho ukuthi angina-airtime, kodwa wena une-airtime ngicela ungifonele. Uma uthandaza ufanele ukuthi Nkosi mina anginamandla, kodwa wena onamandla ngenelele esimeni sami. Akuphi abantu abazothandaza ngoba noHana mvangeli wake wayishaya i-callback efuna indodana. uShadrach noMeshach no-Abednego bayishaya i-callback, uThixo waphendula emlilweni. The moment mntasekayishaya i-callback, lo msebenzi odingayo emthandazweni, amazulu azokufonela for ushaya i-callback. Nansi into engichazayo mabona, i-callback imahhala. Wena umsebenzi wakho yishaya, i-faith imabumbi imahhala. The moment wenza i-faith, izulu liyaphendula. Ngake ngahlala emlilweni ncekami. Washo ukuthi njengoba ngihlala emlilweni, uma ngivele ebantwini kunuka intuthu, okusho ukuthi uma udibana nezinto ezingekho right, uzodibana nabantu uzothi uvele phambi kwabantu unuka inhlebo. Kanti instead of ukuyuza umlomo wakho ukuthi ucommunicate namazulu, wena uthatha isikhathi sakho uyahleba. Abantu bomthandazo abagosipi ngama-makeup wabantu, abagosipi ngama-weave abantu, kodwa bayaprotectana. Wayo uNkulunkulu esithandaza kuye uyena osinikeza amandla. Sesiyava. Lalela bazalwane. I pray wangathi uNkulunkulu angaletha imvuselelo yebandla elithandazayo. Ngoba esikhathini samanje sibheka i-TV kakhulu ukudlula isikhathi somthandazo. Bazalwana, akuna revival kunganabantu abathandazayo. Singayishumayela but if akunabantu abazoyimemezela, false prophets will rise. Kodwa uma kuthandazwa, false prophets will go down. Mina bafowethu ngikhulisa ugogo eMpumalanga endaweni yaseFeni. Lapha ekhaya kunalendle ekuthiwa uRondo. Ende lapha kubaswa khona amabonda mfowethu. Manje lapha kunokuba nentuthu. Now ugogo kunento ayisho kanjalo uma banentuthu. Uvela athi sibusiso ungami eRondo. Kodwa ithi mawungena eRondo uguqe phansi ngamadolo. Ngoba intuthu ayikho phansi phezulu. Abantu abasekhaya intuthu izimo esibhekana nazo. Kodwa the moment siguqa ngamadolo sithandaza lezinto eyishaya abanye, kodwa uthandazayo asikwazi ukumshaya guqa ngedolo. Sesiva sobiza umfundisi Manana noPastor Paul bazothandaza. Bangaka abazalwana abayazi i-bulletproof. Umthandazo uyafana ne-bulletproof. Uma ugqoke i-bulletproof akusho ukuthi ngeke udubuleke, uyodubuleka kodwa uyophinda uvuke. Ngoba abantu abathandazayo abaqedwa.